iy'ntombi nomama uma ngabe kukhulunywa ngemikhosi yakwaZulu umntwana uNtobhi. Indaba ezithi sikubingelele sikwamukele emsakazweni Nongoma FM. Ngiyabingelela Sheng Nkosi kaMlawu. Siyabona kukhathalekile kusho ukuthi ngempela umsebenzi wesizwe obomningi kakhulu. Usuku selihambe laze lafika la. Ubuka kanjani umkhosi wokuqala ngqa emashobeni selokhu kwaba khona uyaqala ngqa ukuba kulesi sigodlo. Ubuka kanjani nje ngokubuka kwakho? Angithokoze ukukhathala ngikhathele. Sigijime kakhulu nama district. Besenza ama-parade uthola ukuthi sihamba 8 kilometers or 6 kilometers or 4 kilometers. Sengimdala phela kodwa bengihamba endleleni. Anglazi sasasa elikhulu kangaka. Maye yaze ayinhlinto engonyama. Wena ohlele ekhaya uphuthelwe. Izingane ungathi ifakwe ibonkolo. Namanje kuthiwa ihambe zodla lutho lokhu igidile. Zikwale noma ilanga belishisa kakhulu. Kodwa zaqhubeka zahlala ngokujabulela inhlonipho yazo ukuthi ihlale nesilo. Ngiyathokoza kakhulu ngikubone namhlanje. Amazwi ongabhekisa komama enisebenzisana nabo ukwenza umkhosi womhlanga, imikhosi yonke ibe mihle kanje ngoba imihle kanje ngokusebenza ngokuyimisela nangokuyinikela. Ngiswela amazwi ongasho ngawo komama onomehlo. Abasebenza umsebenzi wengonyama bengagade enzuzo bethukwa futhi ukuba ena lento abayenzayo ayikho kodwa ngokuthanda ubukhosi bayawenza zinhle intombi ihlobile. Uyabona omama ngeke uyikhiphe lento enhlizweni zabo naseyintombini bake badidiswa nje kwathiwa usekho umkhosi kanjani njani. Bengalali ngama calls ngiyithanda ngaka nje ifoni hayi ngiright ngayo. Bebuza ngithi cha ukhona umkhosi bathelekile sekuvelile manje kusayintombini around 12,000 or 13,000 intombi ezingawuthathile umhlanga. IGauteng yonke ayikaze iwuthathe kubuhlungu athe exolisa kakhulu umntwana uThulani uthi bake bathatha ngokudlule o39 kuthiwa manje beku49 okusho ukuthi manje hayi ama-truck awakhule noma angayofika ku100 ngoba ingonyama uMisuzulu kaZwelithini esihlele esihlalweni hayi nekhanda labantu angaze ngiyibone lento.